Ngikuthanda kusuka enweleni kuyoshaya onyaweni. Ngizizwa ngu-Van Damme mntana mangikugone engalweni. Ngikufuna emshadweni, usindle wangisabheka eceleni. Zenamathela kuwena njengenjalo edunjeni. You're the clean definition of ubuhle bomuntu omnyama. Ama-lips ashelela njengesipho esichotsha irama. Ngibonge enkosini nasedlozini ngaleyo figure yakho ephinyeleka njengenkositini. Ngibeke emafini, having to know ukuthi masithandana ngeke singaxabani, but I'm glad kuze kube namhlanje thina sikahlukani. Besigxeka, besiqhatha, bezama ukusixabanisa, but ngiyafisa kube kufa kuphela kuzosihlukanisa, and angifisi siphoxane size siyongena ebhokisini, 'cause you always keep me hot njengamanzi eflaskini. Angifune muntu ozongibangisa mnci naso, ngifunga i-casket. Uyangihlanyisa, I'm your Romeo, you my Juliet. I don't care what people may say, I will. Welcome. Kulungile manje ukubona phasi yangithi. Hawu Mathisi. Ngise ngizofihla nini? Angikuthenga ukudla. Ayifana kuyabheda fana ozama. Hayi, angiwathengile ngefana amadoda ilunch. Guys, sengisasile isinqumo. Umpume ngiyamlobola straight. Usho kanje, Sicelo? Besivele sikulindele nokuthi usuzomenza uMrs Peterson lo ubani university. Hayi, sengimdala phela bafethu, iminyaka ehambile. Sengiyamdinga umuntu ozonginakekela bafethu. Wena Sicela, imali yavuza. Akapheli ngisho u-3 years uthandana nale ntombazane, ususufuna ukuyilobola. Amen. Take time to know her. This is not an overnight plan. Hey bafethu, vele ngiyamazi. Nina-ke nina-ke noba uthi nilobola nini? Hayi phela, thina Sicela sisile la emakhaya ethu. And imali siyisebenzela kanzima ukuthi singavele siyimoshe nje. Kungcono kodwa ngoba ngimoshe yami. Izwa kahle Sicela mfethu. Asisho ukuthi thina ungayiloboli intombazane. Baningasho njalo nithini bonke. Mfethu, yazi ukuthi sithini? Sithi musa ukujaha izinto. No guys, Ngoba no, no guys. Cela ukubuza, nizoba yini abakhungu bami noma cha? Noma nifuna ukuthi ngifuna abanye? Hayi, phela umngani wethu mfethu, angeke size sikulahle. Hayi soya sikhona. Awe, ba. Like, babe. Thank you, sure. Ma, ngicela usheshe singaze sifike ibhasi sisukile. Ngifuna ukuba late. Thule, imikhuba mini lekile uMpumela? Umbize, ngiyamfuna manje. Vume. Uyakubiza ma. Thule, awuphumi. Ngizafuna ukukhuluma noMpumela. Wenza ndoda wongiqhatha. Kanti kodwa yini lengiyikilo Mpumela? Wenzeni? Ubanjiwe. Amanye alanga ndawo wenza lana. Doti muntu wenza lana. Bese ngifuna ukukhuluma nawe ngibuyise. Ungibukani? Udoti rubbish la damn it. Awuzwa wena. Kunini ngikukhuza? Mpume, umthetho wakho ufundelani? Ufundela amadoda noma ufundela ubudokotela? Sizongcwaba Mpume uyezwa? Ngithi sizongcwaba ngoba wena awuzwa. Isala kutshelwa sibona ngomopho ntombi yami uyangizwa. Wena uzophindela ekhaya ngebhokisi. Uma ngase ngitshela umakho manje ngathini? Kunini ngikukhuza? Yazi ngizomtshela mina. Wena uyizamba nelibolile wena uzobolisa ezinye iy'ngane wena. Angisathembi lutho uma ingane yami ihamba nawe, ungcole kabi wena. Uxolisa ma. Uxolisa ukunuka yini? Kunini uxolisa wena? Ngiyaqala ukukhuza namhlanje. Uzothola ingculazi, ingculazi izokubulala ntombi yami uyangizwa. Uzofa. Suka lapha mama ungaze kufanele mama wakho uyanginyanyisa wena. Hamba. Mama. Engazi ukuthi uzongihambisa nje. Ngithe hamba. Mpume, uthe kuliphi kuleli sonto noma leli sonto elizayo? Okay, leli lakusasa. Ngiyojabula kakhulu-ke mntanami. Hhayi-ke ngisazobuye ngixoxe-ke nobaba wakho ngaloo nto. Okay-ke ngane yami, bye bye. Uthini Mpume? Hey baba, ake uhlale phansi ke sithi ukuxoxa. Uthini uyaphila yini uMpume kodwa? Hayi uyaphila kakhulu baba. Baba, uMpume uthe uyeza kuleli sonto leli njengoba nje lisisonto. Uthi phela usethola umkhwenyana. Hawu. Nkosikazi. Kanti uMpume uloku ahamba isikhathi eside kangaka nje sezosibuyela sezosibuyela namasoka. Kanti sasimthumela ukuyofunda noma uyothola amasoka. Yebo baba, sasimthumelela ukuthi ayofunda. Kodwa phela manje uma ngabe senalo isoka, kuyadingakala ukuthi sikwazi ukulibona. Uyazazi nje iy'ngane zanamhlanje ukuthi zenze njani. Kodwa akaqede esikoleni nkosikazi kuqala. Okunye sobe sikubone kamva. Baba, sengize ngavuma ukuthi akeze naye. Kodwa okubalulekile ukuthi bahlale bobabili sikwazi ukuthi sixoxe nabo, sibabonise. Ebe wakabani nalo mfana? Hey baba, uyazi iy'ngane zethu. Isibongo angitshele sona ngizwe ngathi uDu Peterson. Eyi mina ngiyazi indaba yey'ngane zethu. Usho ukuthi akusiyi inzule le. Thina sami esikoleni uMpume ayofunda. Sesibuyisela nabantu esingasabazi. Kodwa akayikho into esingayenza nkosikazi. Baba akukhathaliseki inhloboni kodwa uma ngabe emthanda ngeqiniso ulungile. Mayizolobola nje. Amabhebesa ngithi zwakala ngiyakubisa angifuni ukulwisa kodwa ngifuna ukubusisa. Get to the point, please be my Mona Lisa, my Aliyah, my Monica. Made a mistake, really forgot ukuzibika usikhokho lo. Observe every inch of your lifestyle, surprisingly happy to be my type. Tell me what you truly like, would you appreciate it? Only you and me, make you feel the love of ecstasy, make your fantasy reality. And you feel like you wanna chill, I take you to my castle on the hills. I'm running all the leaks of Lauryn Hill. Keep you softly, thola noma yini. Girl, you got my love, ebusuku nasemini, kuphi nakuphi, ngasiphi isikhathi. Girlfriend, all that will be yours if you spend the night with me. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Scope, pass me the mic, I'm sure people want some more. Chesa, my bebeza, wanna be your umbrella, you're taking you to the honeymoon. Taking care of 50 years, the one will tear you up. I'll be your daddy, dedicated to you. I'll be your smile and your devils, making your devils for deeper. My neighbor, Cinderella, Aguilera, Spitty Bitty, Toby Dolly, Sikila, Milo Kushane. Yes, you are the reason why I am singing a song so long time ago. I told myself that as long as I live, I make sure that I let you know that I was made to love you, baby, to love you to the end of the road. I'm therefore singing and saying that you are the love of my life, make you my wife for life, and me please your man, mistress, sugar cream. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi samphala sam. Baby love when ungumafohloza mam. Isiphithiphithi samphala sam. Baby love when ungumafohloza mam. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Isiphithiphithi sentombi dali kuwe. Eish, jam. Ngiyalona cho. Sanibonani. Yebo, ninjani ntombi? Ukhona ninjani? Akamuhle. Kodwa ngifida ngani bakithi? Akahluphi. Hayi uyabonakala shame. Uyabona ukuthi akangifuni-ke manje. Ufuna ukusuka nje ufuna uyawusama. Awu mlingani sengizongiphuca yini umfana? Awu, ngeke ngize ngikuphuce yena wemlingani. Ngenzela ngivakashele ngafa isizungu. Funa ukuba muhle. Wamuhle uboy kwazi ngathi intombazane bakithi. Ngisho inwele zakhe hey zinhle zilulekile. Sungahamba kahle boy nangugogo sendilandile. Sindwenze ugogo sungishiya nesizungu. Nangugogo manje lo ugogo uzokulanda. Ugogo besikukhumbulile into yakho. God bless all those who gave me no doubt but a chance. I'm gonna top the charts without any chase. Let's, yes. I wanna say thanks to those who always said yes. Chili's is our best choice. Thanks. I wanna say thanks to those who always said go, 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 Chili's. Keep it up to those who never gave it up and said no. Chili's can't be kicked out. Go, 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 Chili's, go, Chili's. I wanna say thanks to those who always said yes. Chili's is our best choice. Thanks. I wanna say thanks to those who always said go, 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 Chili's. Keep it up to those who never gave it up and said no. Chili's can't be kicked out. Siyajabula ukubona ndodana. Hayi, nami ngiyajabula ngokunani. Yebo. Hawu, uma usifuna samke. Yazi bebeye esitolo beyothenga isinkwa, msho sebeyabuya manje. Before I clap for my kick and snare, I just wanna clap for my crash and heads. Before I clap for my family, I just wanna clap for friends like this. Before I clap for my company. Kusukela nje esikalini angizizwa kahle. Kanti inhliziyo yami incane. Kanti ngiyaqwana inyanga. Kusola ngathi ngikhulelwe. Serious? Sola sikhulelwe? Angisoli ngiqinisile. Ngempela baby. Ya, ngempela. Yazi, kuzomele ufike ekhaya lapho sinjengesinje. Uzobika isisu mfethu. Otherwise, ngiyakuthandwa. Hawu ma. Yebo ngane. Isinkwa sisitholi nhlobo. Hawu, sengikhohlwe ukunitshela phela. Into engiyibone workshop insambatheka. Khona umuntu nje obethi ulapha igciwane lengculazi liphele nya egazini. Uhambe uyocheck-a uthole ukuthi usunegative kade upositive. Into engekho nje akekho umuntu olapha ingculazi. Uqinisile baba, abantu sebaba izigebengu, bayifuna ngayo yonke indlela imali. Akekho nje umuntu okwazi ukulapha ingculazi, akekho. Impela nkosikazi. Ukuthi abantu nje bayini. Yeah, but ngokwazi kwami amakhambi esintu ayamsiza umuntu ogulayo. Ayaphilisa impela. Umuntu ogulayo kufuneka aye kadokotela asebenzise imithi yakadokotela, hhayi amakhambi esintu. Lokho futhi kuthiwa imithi yakho iyasebenza, futhi abantu bayasinda, uyagcwala laphayana. Mpume, abantu abaningi bayayithanda imbudane. Uqinisile MaNdlovu. Lapho lokugcwele khona abantu okwazi ukukhona into engahambi kahle. Abantu bayayithanda into eyimbudane. Siphiwe, sulungisa izinto zakho ze-matric dance, isikhathi siyahamba, bazoshaya manje ngo-half past five. Hawu, bese ngikhohliwe, yazi sengisalibele lezi ndaba zaProfessor Gumede. Awu. Ya. Sawubona. Yaphila. Yinde. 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 Hayi, yinde. Hawu, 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 hawu. Uyithinta wena. Jilise mpinje yami. Wavele wayidedela. Ingoma yami. Waphenduka amatafula. Ingoma yami. Wajayive ngathi umenyiwe. Ingoma yami. Awushiyi isicefe. Shiyi isicefe. Ingoma yami. Ubala lolo. Ingoma yami. Bakholisile izolo. Ingoma yami. Sephela inyanga ihamba izama. Ingoma yami. Mina kumkhonyo kwekunze ekhophejebo. Ingoma yami. Awusizo ko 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 kondanisa. Ingoma yami. Yim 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 mumani meka. Ingoma yami. Sishaya merry go round round round. Ingoma yami. Yes, awe ma. We ma. Awe ma. Awe ma. Awe ma. Sanibonani bo. Ninjani? Niyaphi kodwa? Hayi, saku-matric dance ma. Okay ke nihambe kahle. Yes, cartoon. Just shy, yes, cartoon. Bani loyo? Ngena. Yini wena? Ufunani la? Phuma. Kodwa yini lento mfethu ongenza yona? Mina angikwenzanga lutho. Wena obalekela ama-responsibilities akho. Mfethu ungabuya nje ngizokufuna kini kumele ngenzele ngoba ngafika sengithuthile. Ngiyeke phansi. Ufuna ungomoshela izinto. Hayi bo Samke, phela ingane yami le ngiyayibona mfethu. Uyibona ukunuka yini ngane? Usunengane wena. Angithi wangishiya ngikhulelwe. Uyenzela lento yenzayo. Usuyini baby? Ha. Sekhanya nje umnyango phuma mfethu awusangivusanga mfethu yazi ngizobalisa emsebenzini. Sorry love. Nami ukuthi angizizwa kahle. Ngathi ngiyagula namanje athi ngiphelele. Ayikulesi ngempela manje lapho. Awuzama ukuphuthume baby. Awuzama ukuphuthume. Oh hey baba, isimo sibi. Ulalisiwe uMpumeni. Ma. Yebo. Udliwa yini usisi Phume? Oh hey, isimo sibi makoti. Eh, Khuluma nkosikazi, kanti uMpume udliwa yini? eh udokotela uthe ilezi zifo ezikhona ingculazi. Phuma. Siphume. Ngiyenzela lento yenzayo. Hey bafethu, hey phela ngibona isimanga sento. Uyabona lo muntu okuthiwa uGumede? Hey bafethu lo muntu loyana igciwane lesandulela ngculaza uyalishaya liphele nya nya nya. nya. Ubone blog. Ngikubone isikhathi ngigodukile ngisefraheni. Nami Duma ngale nkathi ade ngigodukile ngisemnambithi ekhaya. Imange engiyibonile nengiyizwile ngabantu futhi bekhuluma ngalo amuntu uyasebenza. Uyasebenza. Lo professor shuthi uyasebenza. Ya nami ngiyenaka ukumbona la e-workshop kodwa manje uthi mangingenazo isikhathi phela ngimnaki ngithi nje qu ngiyidlulele. Eh madoda, izinto ezikanje akumele siyibukele phansi. Ngoba ikusasa silazi ngempela ukuthi lisiphatheleni. Ungayibona nje uphila uhambe nje uhambe udavuze kanti ukufa uhamba nako. Uqinisile Duma mfethu. Kufanele sihambe siyo-check-a nje manje manje ngoba sisa-right nje saphi. Nami ngishiye uMpume egula ofisi lapha kubo. Masibuye wasebenza lapha eCape Town ngicabanga ukuthi ngihambe ngiyombheka. Hello? Hello? Sicelo ndodana. Uwena lowo mntanami. Ngithi ngikubikela iy'ndaba ezibuhlungu uMpume ulalisiwe esibhedlela. Bathi uphethwe yini ma? Kunzima kakhulu mntanami, uxinekile. Ungeke yini uze ngala mntanami kusihlanganisa amakhanda? Hey ma ukuthi ngikude kakhulu. Mntanami njengoba usho ukuthi ukude kakhulu, bengifisa ukuthi ngixoxe nawe. Udokotela uthi udliwa yini? Ehe mntanami lesifa bashilo. Ehe bathe ilezi zifo ezikhona. Mntanami bathe upositive. Angizwanga ma kunjani? Ma kunjani? Mntanami bathe upositive. Yini le ndoda yaliwe yini? Iyathuka izandla ekhanda. Angimazi uhleze nesikhansi. Le ndoda mntana yahambe ngasabambisana. Kanti isikhathi. Okay, ngicela ukuthi ingane ungakhohlwa ukuthi ungayincelisi isilebele, uyincelise ibhodlela kuphela. Siyezwana? Cela usidedele futhi ngoba indawo incane khona bazobona usisi. Mfowethu kune-confusion e-serious phakathi kwamakhambi esintu namaphilisi ekulapheni lesifo. Nina nithina nisho nje. Angifuni nokuyizwa nje le yamakhambi esintu ngoba abantu benza imali ngawo, abantu abadle nawo amaphilisi. Mina ngiyayivuma nje ngempela yamakhambi esintu. Amaphilisi ayabheka, enza amabele, ayakhukhumalisa amabele nesisu umuntu aluze i-shape yakhe engabe sama-right. Mina ngiyayiblema nje le ndaba yokudla amakhambi nje amaphilisi nje lawo. Amaphilisi umuntu adla amaphilisi nje. Treatment yakhe nje ayidlule. Ayi bakwethu, ngibonibona sengabonakala sekuqoqwa.